Hola bafethu kuhamba kanjani lapho? Welcome you all to Awuthembeki Show bafethu. Nani niyazi ke ispan sinjalo bafethu, span after span, amathiphu ahlezi angenile. So madoda namhla ithiphu yethu yazi thini? Mina ngazi bafethu. Ke hambani? Spare money these days. What are we smoking? Madoda umjida nawo ngathi uhlupha umagogo lapha and nani niyazi bafethu. Into ehlanganisa abazali ihlupha thina Awuthembeki Show siyazi. Converse tudo. Eh? Yini wacakeka nje uyakhumule nalesigqoko. Inhleka uthi ama ngitshela wahlupha umagogo. Magogo. Yeah, Magogo. wahlupha umagogo. Mahlelele imali ngenxa yakho sanje. Awumhlupha umagogo. Yona mana ukhumela phezulu manje. Nawe Ukhomisa the way bani umshayiswa ngakhona. Magogo phela uyasho ukuthi Magogo uyasho. uyathetha lokho lesimanje. Makati 5. Sekhe. Na musimagogo akafuni ukanda. Afuna understand yini? Ufuna understand yini? Manje umncane bethuna namagogo. Yimi omncane mara. Mama akhe nifuna gogo yazi. Inhleka Mama. inhleka usho kahle le. Bebakulethelani la ekhaya? Bebangakulethela uzogada umagogo. Yebo ngilethelelo. Manje wena uphikisane nomagogo. Phela siphila ku new generation. Yona manje. New generation yani. Sala lokhu ubethwa manje. Ayikhona ayikho le manje. Uphila ku new generation le kwakho hayi la. Yazi. Nakusekhini yazi. Mara umagogo manje namkhona nje makathi mina ngifuna. Wona sana. Nasakutshela ke friend uzothi Sayibona ngisho itrustnyana yakho le ukuthi umagogo uqinisile nje. Sawa. Ngizohamba. Sokunosamba lazo. Isake awungitshele kuhle. Umagogo makukhuza ucathi uyahlanya yena. Ngidala manga. Umdala. Lo ubhemele phambi komagogo kusho ukuthi wena. Umdala kubani? Mara futhi nayibhekisise le ndaba mara khona ayibhekisise. Umdala. Nawukhe wangidlula la ngikhona. Umdala. Nazangitelele umagogo. Umdala wona sana. Umdala kubani? Mara futhi nawukhe wangidlula la ngikhona. Mina zangidelele umama. Azange ngabhekethe nomama, ngibhekethe umama mina. Mara futhi Uzokuyeka lokho namhlanje. Ngisizwa ngawo. Uzokuyeka lokho. Uzokuyeka lokho. Lombo lokhuluma kakhulu. Yawuthi yami. Wena uthi umagogo wenzeni? Wena umdala wena. Umdala kwakho ayikhensa. Between wena nale out ubani umdala? Yile awu. Mara yona iyahlonipha wena uhlonipha. Kahle khona ohlanyawo ne. Bashempe mama habi lamagogo everything kumele alale nini yambrasela. Ngathi uyazi uzomkhuza wena. Umtshela ukuthi angazokutshela wena. Phela siphilela i-content kulamala. Content Oh, i-content. Kwenziwa ama-content. Wakwafona man. Content. Hlela uberegi la ejardini la wena uma-content. Phela kusemsebenzi wami ngomsebenzi abafazi. Umsebenzi abafazi. Ubenza bafazi sebenza amadoda. Wena sokukhomba umsebenzi amadoda-ke namhlanje. Khomba umsebenzi amadoda. Yabona wena saninde nesikhamba la zoba uright uso. Zokuqondile. Ithangeke. Ithangeke. Sathi hawa. Ithi hawa. Angeke. Hawa. Hawa. Kumba mengathula. Ngihala futhi hawa futhi ngihala. Uthini? Ye baba. Uthini? Uthangeke. Sikime la camera. Sikime la camera. Noma sekhale phela nenza wena abayenzi. Uzowenza umsebenzi amadoda ngithi umsebenzi wabafazi. Mara ngesikhathana. Khiphele. Mara into enyenzayo khofe mara. Yini ngekho zokukhombisa into efeyo. Zokubereka namhlanje.
Ayiphume ndoda, ayiphume ndoda, ayiphume. Uthe ufuna umsebenzi amadoda, ayiphume. Sazokuzwa ngawo. Uthe ufuna umsebenzi amadoda ngisho. Ziye. Yesizwe ngawo. Ikhamba inqola. Uhlupha umagogo. Ngeke lo msebenzi amadoda nje. Usibhekani? Ngathi unekani. Attitude yakho le. Sibale semele sibe siya team. kumagogo yokuguqa ikolisi. Siyazwana? Lento yenzako Yezwa. sizwe. Uyezwa na? Yawa noma usidubule. Mangabe ayiphinda lento lena sobuya kusho uthina nawe sesoba bangani. Nje sesoba bangani nabangani abangekho right ngoba ngeke sifike nendlela. Nasuka la nasitatuka le show. Siya kumagogo. Straight. Phenduka. Magogo nje sayakusaba na. Phenduka. Ufika kanjani sabangomama? Phenduka. Bakuhlonipha Bakuhlonipha ini? Into yaziko le. Into yaziko Hlonipha le. nani wena? Bakuhlonipha nani? Uyini futhi? Usijwayela kakhulu. Siyayazi nendaba othatha imali le ubhizi uthatha imali. Siyayazi. Thathi mali kamagogo. Bhema amahali. Hayi vale ngene umagogo. Hayi bafethu nani niyabona ke umshimane wenzana ke. Uthi yena ngeke enze next la eJardini yena akasimfazi. Asazi ukuthi ukucenda la endlini kwenziwa abafazi ukwenzakalani. But thina sifikile ke naye namhlanje nje la. And namanje siya kumagogo uyocolisa lapha kumagogo. Masiceda ukucolisa kumagogo. Le Jardini lesolishiya lihlini namhlanje uyosebenza reg ayokudlala bafethu. Mawungathembeki nathi asizenzi ungathembeka ngisho. Sinde thina Sophia sikubambe ke bese uzothembeka. Ube straight okwerule. This is awuthembeki isho uthi yapha. Nawe lapha ekheni mangabe uyahlupa lapho siyeza la. Sina chance span sethu lesi. See you in the next episode.